lobu Nazareth ufike noShembe buthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho, okuchaza ukuthi akufani nalobo abaseBhayibhelini kade ukhuluma ngabo bokuthi ubenza isikhashana uthole lokho okutholayo bese ubeka phansi. Manje ilento lezi sifungo sisithole emthandazweni wokuvuka, wokulala nowesabatha, okuchaza ukuthi lesi sifungo sisifunga zonke izinsuku. Hayi ukuthi sisifunga ekseni, sisifunga ntambama. Sisifunga ekseni, sisifunga ngesabatha, sisifunga ekseni, sisifunga ntambama. So isifungo lesi mhlamba sinaka ukuthi sisuke sithini ngoba siyafunda nje kodwa manje asinaka ukuthi leli verse liyasibopha. Yilona lezi sibophele ngaze kutheni sesiyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni bese bethi abantu cha kukonakala ukuthi siya kugaya utshwala. Yona manje zama kufanele ukuthi ukwenze lokhu ngoba kuyisiko. Kanti yini le yathi uShemba sihlukanise nazo uma sesingena eNazarethini uma futhi sobuyele kulezi buhluke ngani ke uNazaretha yindaba ngibe yiNazaretha ngingavele ngoba phela sengiyafana nomuntu ongakholwa, sengiyafana nomuntu oyishayela induku, sengiyafana nje ngoba phela sengibuyela kulezi zinto ngithi mina izona izinto eziphilisayo lezi ya uma ungazenzanga lezi zinto ezenziwa yilaba yabantu besintu ngeke izinto zakho zikulungele. Kanti uJehova kena ikephi la ehluka khona kunalabo abantu ngoba manje yonke into enziwe labo abantu sithi asiyenze ithanda ukudida lento mfundisi isala la uma ukhetha inkosi endlulela kuNumeri ngicile kakhulu kuyena uyabona uNumeri isiko labantu lokucela uNkulunkulu ngenye indlela into ababenza babekhombisa ukuthi kuyiphuthu ukuthi bagondile kwakuye ukuthi mebezwe uNkulunkulu bese beyigcinile ngendlela babe robha uNkulunkulu ukuthi yimele ikhona abese banika ke ngoba uthi uNkulunkulu uzobuza kubona njengoba usugundile nje wacela izinto kumina ngakunika inwele wayisusa manje sengizokupha izinto awuzoyibulala lezi zinto ngicelayo manje mina ngakupha inwele uyisusile inwele babe robha uNkulunkulu ukuthi ke uNkulunkulu ngoba uyabathanda abantu bathi awunazi inwele ikhona angimniki usangikhumbulile amnika othi mase kutholile waqale phansi agunde kodwa eNazaretha akulona ke isiko labantu eNazaretha kodwa isifungo phakathi komuntu noNkulunkulu ingakho eNazarethini kukhona into ebizwa ngokuthi inkonzo yomahlukanandlela. Wangena endabeni enkulu mfundisi, wangena endabeni enkulu manje. Yona inkonzo khona ke namhlanje inkonzo yomahlukanandlela. Iyona inkonzo engabonakali. Iyona inkonzo engabonakali ngoba iyona inkonzo le efike ihlukanise uMnazaretha ngoba uma ngivele ngingena eNazarethini abantu sebengibona nje sengiyahla ngenyuka nama hawu saba yiNazaretha angibachazelanga hawubani saba yishembe abanye sekuyinto nje ngiyahla ngenyuka kodwa akeke engibachazelile ukuthi sengenzani ke manje njengoba ngena la ngoba phela njengoba siphila ngeke sikubalekele leyo ukuthi khona abaphilayo esiphila nabo khona basemoyeni futhi esiphila nabo. So kunezinto ekade ngizenzela ezekufanele ngichaze phela ukuthi hayi wehla wenyuka wena wangabusaba samlilo la wasitshela ukuthi akusabaswa umlilo ngamasabatha yini yona leyo. Uyabona ke inkonzo enkulu namhlanje inkonzo yokukhumbuza abantu ukuthi khona indaba kamahlukanandlela. Namhlanje usukubona abantu kuyagidwa asuka umuntu ajomba ephambili agiye njengensizwa yasemgangeleni uyenza inkonzo kamahlukanandlela makunjalo awuhlukanisanga ngoba usubuyisa lezi izinto othi wayishiya lapha kuyahalaliswa kuthiwa amen uyingcwele haleluya uyabona la sehlisela umelusi ozoselusa ngifuna ukusho lokho ingakho eNazarethini ingekho lento yokuthi nginomoya ngoba uyabona akukhona ebusika la kuthina
kuthini sehlobo kunomalusi uthi zingadli ebusika kubona ukuthi inkomo nje wangisho nje inkomo ngisho inkabi yabhonga ebusika manje muphumela ngaphandle la emabandleni lawa angafana umNazaretha kubhonga ngisho nenkabi la ayibhongi inkabi la ayikho inkomo azokuyibona izingena ukubhonga ithi nginomoya awukho umoya la munye umelusi manje sihlale sisaba yena njalo ingakho kungadlalwa muhlabelela isihlabelelo sala ekhaya awukwazi usihlabelela ngekhwele awukwazi ukuthi mususihlabelela bevuma kahle abantu bese uyayibongela ngoba usukuthandaza manje na sinomelusi akukhona ebusika kodwa ke mfundisi sesikhulume kakhulu sesikhohle inkonzo kamahlukanandlela akuyithathe inkonzo kamahlukanandlela izibuko zami ngiyibhalela phansi akuyithathe othi akuyithathe kamahlukanandlela ngiyifunde le nkonzo ngathi bangalalela abantu inkonzo le yafika nomfundisi uMagwaza kahle umnyombo wayo ngoba umfundisi uMagwaza wasenkandla wayikhuluma nenkosi langa ozalo umfundisi omdala ozalo kwakumfundisi omdala ehamba nondodana lo sanda khamba futhi nondodana umfundisi uMagwaza ngizoyifunda njengokubhalwa kwayo ithi ngelinye ilanga sihleze kuphakameni kwafika umfundisi uMagwaza wasenkandla ngaleso sikhathi wayefundisa enkandla ukuchaza ukuthi wayumfundisi wasenkandla wayefundisa enkandla kuze kube seshowe nomthunzini wonke weza nendodana yakhe phambi kababa ilanga phuma Scott nabalotshali abahangula lamazwi akhulunywa indodana kamfundisi uMagwaza nayo eyahamba isingumfundisi umfundisi ke lo sanda khamba nganginenkinga ngingabathula abantwana sengineminyaka emithathu ngiganiwe umkame esekhaya naye engasaphathekile kahle emzimbeni egula waphoqeka ukuba ezekimi wakhononda umndeni ubaba ongizalayo weza wazongibika enkosini yathumela ukuba ngilandwe ngafika umfundisi omdala ebika umfundisi omncane lo sanda khamba iyathumela inkosi ukuthi akalana konke kwakusekusha isanda kuhlala naye uneminyaka emingaki aphendula ubaba ngingugobandwane ibutho nkosi angithi abantu abadala ke babebizana ngamabutho hayi iminyaka babengayazi iminyaka ngiyakubona uyindoda ekhulile impela uhlushwa yini pho ubaba wathini kini konje Magwaza uma nithatha lendlela kaShembe nina abantu bakwaZulu ninezifungo enazenza nina namakhosi enu kuhamba khambe nivukelwe yizwe lapha ekukholweni ngoba ezinye zazo zinegazi lachithekayo wathini kini uShembe ngalokho kubuza inkosi la baba Nceku baba inceku yathi kithi nxa sesiphendukile siyovalelisa kwabasibutha nabo abaphilayo nabafileyo lokho kuyosisiza ukuba singabanjwa imimoya eyisekele sempi yokuqala ebeseyiphila singakabi ngamaNazaretha wathi yena uthanda ukuba umuntu wathi yena uthanda ukuba umuntu abhajadiswe esazi ukuthi wenzelani wathi inkosi uyazi ukuthi sibizwa ngokungafani omunye uthuka esephakathi kodwa kumele avalelise noma ubani ezenzweni zokuqala zasemabuthweni nasemabandleni nasematshwaleni nasengomeni njalo njalo ihuka likaMahilelo labuza lathi wathi kuyokwenziwa kanjani lokho waphendula umfundisi uMagwaza wathi uBhombela waqala emachunini wathi umuntu nomuntu akenze inkonzo kamahlukanandlela libuza ilanga ethi yenzani idili ethi yenzani idili elikhulu umeme bonke obuphila nabo ungakakholwa lapha ekuphakameni lenkonzo iyomela umfundisi wezwe lakini
ubaphe enonile inkabi nokudla konke. Uyomisa inqama noma impongo emsulwa ibe umnikelo wokuthula phakathi komuzi wakini namakholwa nabamenywa bakhe. Uyothi kubo abezwayo, namhlanje ngiqomile, ngiqome isuku elingenasici, ngizocacela kulo. Ngiyehlukana nani bangani, asixabene kodwa sengiganile, ngese yokubuthana nani kukho konke. Ngiyokunibingelela, nginiphe enginakho, kodwa awusekho nowodwa umkhosi engiyakubamba nani. Owokuhlubuka noma ongathandwa, owokuhlubuka noma ongathandwa ekuphakameni. Uyokubulala konke mntanami ozwile ngakho ukuthi uThixo omkhulu wasekuphakameni akakufuni. Uyosukuma ume ngenyawo ngezwi elikhulu uthi, mkhandlo obuthene lapho ngicela senze umkhathi kwabakholwayo nabangakholwa, kubo abangizwayo abahambisana nalokho engikushoyo, abacheme nani sakhe umbimbi, ababuyele kwesokunene, abangakuzwa engikushoyo ababuyele kwesokhohlo. Lokhu uyokwenza emva kwende inkonzo kamfundisi nezikhonzi zakhe zabesilisa nezabesifazane, bonke sebefakazile ngalendlela, beveza ubuhle bayo ngethuba labo lokufakaza. Uyoqala lo mkhosi, kuyothi mabehlukane uyobusa uthi, Inkosi namuhla khanda ugange kwabafileyo bami nabaphilayo, kube wongale nongale. Ababi abangalizwa izwi lakho benze bangabe besangibona, benze bangangivukeli kubo abafile bakithi nabasekhaya komame, nakubo abangani nengima nabo ezinkundleni zokuhlangana ngezigaba zonke zokuphila. Ngifihle mina nomndeni wami ovumayo, usembese ngomsa wakho. Niyohlaba lenqama noma lempongo ngokomthetho wasekuphakameni, ushisa amanoni kube impepho enhle. Bayodla abantu bahambe, amakholwa nabakuzwayo bayokwenza unkatho ngomthandazo. Ninikele nonke izibani nizihambise ekuphakameni. Uyobe sewuqala ubahlawulela abafileyo, abaphilayo bakhethe inkosi ngokomthetho. Lokhu kuyoba okwezulwane zonke eziphendukayo kuba ningakhubekiswa oyihlo benu abasekulahlweni. Ayikho inkokhelo ngesono sokulahlwa phakathi. Kuyothi uma ukwenzile lokhu mntanami, ngempumelelo kwatholakala ukuthi uyihlo noma unyaka uwele kwabangafuneki endleleni yokuhamba kwakho, uThixo uyokunika ingilosi yoba isihlobo sakho eyovala isikhala sokulahlekelwa kwakho. Laba abayobe bekulahlekele liyosuswa igama lakho kubo. Usizi lwabo nokuhlubuka kwabo ngeke kube isisindo kuwe. Inkosi yabe seyithuma ugobandwane ukuba aye ekhaya, ngoba indodana yakhe yayelekwe izinhliziyo zamabutho ayeviva nayo engakakholwa. Bayamkhalela bathi salahlekelwa noma belwa behlula, bayasibona isikhala sakhe. Ngakho ke wahamba umfundisi uMagwaze wayokwenza inkonzo kamahlukanandlela kwalungo okwakuyinkinga kumfundisi osanda kuhamba wasemseni enkandla. Inkosi enkulu ilanga lamalanga yathi kubo, mina labo yihlo eniziqhelanisa nabo ngiyobenza ababuyisi benu manihlubuka kuyothi maniphambuka ngibadedele banihluphe balwe nani, nizifake emeveni nasemadolofiyeni nize niphenduke, ngibabuyisele emuva nize nazi ukuthi inkosi emiye kuze kube phakade. Yeah. Iyona ke inkonzo kamahlukanandlela namhlanje besikhuluma ngayo kakhulu. Mawunakusisa isikhathi esikusona kunje ingoba abantu abayenzile inkonzo kamahlukanandlela. Namhlanje umuntu usethatha injobo
agida ngayo emgidini uyamuza uyobukela namhlanje oma bethu ubolekisa ngakho sebolekisa kufika umuntu athi ngemkhosini womhlanga lapha eStenga uyaza amaNazaretha ayavuna ngicela ngiboleka ibheshu athatha imvunulo leyo mgidi amboleka umuntu ahambe lapha emkhosini weleme akhohle umthetho uthi la emvunulweni ngisho iNazaretha mulitsheleka liyogida kufanele kube khona likhiphayo elikhiphayo likhiphela imvunulo yakho ngoba lemvunulo melingayikhiphelile isibusiso soya kuwena mnikazi wemvunulo la uthenga ukuthi lemvunulo manje ngibhala igama lami kwesikhashana la ngoba uma ungayikhokhelile imvunulo iboleka kumuntu ngesikhathi ugida wena kubusiswa lo owumnikazi wemvunulo ngoba lemvunulo esiyivunulayo akuyona yesintu uma kuthiwa namhla mina ngithelile ngishila izwe lakithi bese kuthiwa iyasina ngemvunulo engaboliyo engathengwanga golide nasiliva ingakho masuyithengile uma ushona umthetho wala ekhaya angazi noma kusekhona niloko kubantu ayilona ifa leingane zakho uyahamba uyibuyisele kumnikazi wayo ushembe imvunulo nomNazaretha nakho konke ayilona ifa mfundisi kunenkonzo kamahlukanandlela uthi ushembe ihlukanise nabaphilayo nabangasekho yep uthi la ithi abanye ababuyele kwesokhohlo abanye babuyele kwesokunene abahamba nami babuyele kwesokunene now kunento esikhona la kumaNazaretha ngoba amadoda amathatha afikile ethi kufanele uthi mawukhetha inkosi ayikhuluma indaba kamahlukanandlela ukuthi mawukhetha inkosi kufanele kwenza inkonzo kamahlukanandlela ithi into uma usukhetha inkosi waye Nazaretha sekufanele ungenisa abadala yobi kumNazaretha fana uya kube kwapi kuthi wafanele kubalanda bange ulanda bonke nalaba athi ushembe mawenza inkonzo kamahlukanandlela hlukanisa ukuthi abalandela ushembe abahambe nami abaleleyo nabaphilayo abathi bona bahamba ngalendlela sesihlukeneke angisangeni emcimbini enyenzayo angisangeni ezintweni enzenza usuhlukanisile kodwa le ethi ngenisa abantu abadala ayihlukanisi ithi hayi uyolanda abantu abakini abadala uyabangenisa so ulanda imoya emihle ulanda abathakathi bakini ulanda yonke ilento le ukuthi uyenzile lento ubona izingane zivele iphuza utshwala ingane zenza ukuthi ingane idlebeleke kube nezinkinga nje ezithile ngoba ulande nemoya eyayenza lezi zinto ezingasile wayakhela la ekhaya wayakhela iqhugwane wayibeka la igcikile uthi ushembe la uyachaza ukuthi mase nyenzile lenkonzo yamahlukanandlela uyobusuyobokhela ibali nansi la ngiyithanda khona mina labo yihlo eniziqhelanisa nabo ngiyobenza ababuyisi benu yes yile bengiyifuna manihlubuka kuyothi maniphambuka ngibadedele banihluphe balwe nani nizifake emeveni nasemadolofiyeni nize niphenduke ngibabuyisele emva nize nazi ukuthi inkosi emiyo kuze kube phakade uyolanda ikhwaga lezakini yizo lezi eziyosihlupha izona phela lezi ezizothi hey mokwahutshwa kuthuka inhlamba lapha emabuthweni lingena iNazaretha lithuka inhlamba usuyawazi ethuka manje ethuka egida khona ke ile moya le athi ushembe uzoyilala ile moya abawenzile umashwa abaswele inkomo abaswele imbuzi abatsheliwe ukuthi uma usungena ekukholweni la uyagana angithi ayizwa ithini ithi sengithola isoko elisha elingenasici uyagana mawusuganile awubuye futhi ufake uminiskate ufake ingubo ezinde njengomakoti awubufaka uminiskate manje na ke iyahlukanisa no miniskate laba iyakuhlukanisa nezinto ezimfishane iyakuhlukanisa usugqoka
mawusungene usumakoti ngisho ukuhlala kwakho ngisho ukukhuluma kwakho uyiNazaretha usukhuluma ukuhloniphe ukwelinye iclass manje usumakoti sungene kwelinye iclass ukwesinye isigaba sekufanele wazi ukuthi manje no ngisho umuntu ongakholwa uyazi ukuthi no uyahlukanisa mase eseganile hayi bangani bamayicabene kodwa phela angisena lo bengiuyena izolo yebo useneyikhathi zokuhamba ukuthi uhamba nini ubuya nini sekunezinto ekufanele azenze ngoba manje sewumakoti bathi abangani bakhe kade driver nabo sengisho umuntu ongakholwa nje hayi umuntu isiko nje lesintu uma umakoti liyahlukanisa nabangani liyahlukanisa manje uma la ekholweni ke ungezuhlukanisa wena konke kuyafana nje kusahamba ngakho